Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sandune simple siyaxoxa futhi guys lento le yokulike. Yazi ukuthi ukulike into kanjani kwenzele example. Mawukhumbula season 6 before uMembeso kaMakhumalo before i-anniversary kaMacele. uMakhumalo wathengela uMacele isicholo esi-gold lesamanje nje lezi ey'gqokayo ethengela ukuthi uMacele uzosigqoka emcimbini wakhe because wayesigqokile uzonifakela ithombe saleyo nto. uMacele ngalolu suku uMakhumalo efika emvakashelile kwakumnandi nje, wamnika isigqoko bahagana, washo ukuthi yena noMakhumalo umoya wakhe bayazwana, ujabulile nje ngoMakhumalo. Ziningi izinto abanazo, a lot in common. Kube right lufika usuku loMembeso uMakhumalo futhi aphinde asukume ne-gift yaMacele ukuthi nje behambe beyojabula nobaba uMseleku because babungaza iminyaka ewu-20 beshadile uMacele nobaba uMseleku. Ngiwenza i-example yokulaya ukuthi kuba yinto kanjani ukuze ubone ukuthi awukazi ukulaya umuntu mhlawumbe ongakunakile vele, yabo, ongakubekanga kwiposition ethile mhlawumbe empilweni yakhe, uyabo. Emva kwalokho kube mnandi, uMacele ahambe futhi abaye kule secret location kahle, kuyazwana nje, kumnandi. Kunezinto futhi ezenzakalayo phakathi kwamaCele noMakhumalo ey'ningi. Kwafika usuku loMembeso kaMakhumalo, i-invitation la uMakhumalo ababizele khona etafuleni. uMacele wathi akazophumelela, and uMacele la etafuleni because bawu-4 akakwazi ukuchaza. Into-ke eyenze uMakhumalo ephatheke kabi, angisebenzisi igama lokulayeka la kodwa ngifuna ukukhombisa ukuthi yinto ekanjani la uzothi khona umuntu uyalayeka, uyabo. uMakhumalo ufike waba nomqondo ukuthi bayahambisana noMacele. uMacele yena unezinto zakhe azaziyo ezemigomo nemibandela yakhe noMseleku, uMakhumalo angangeni kuzona. Sekufika isikhathi sokuthi uMacele akezosupport uMakhumalo, akakwazi kuMacele ukwenza lokho ngenxa yemigomo nemibandela yakhe. Njengoba uMacele ethi cha, lo cha umphatha kabuhlungu uMakhumalo because ubengawulindele kuMacele asebesebenzisene naye izinto eziningi futhi emsiza naye azi ukuthi bayazwana. Kodwa uMacele ucha wakhe uvalid. Lana ngoba uMakhumalo belindele ukuthi uMacele akeze, walayeka ngale ndlela yabantu abakhuluma kabi, kodwa waphatheka kabi ngendlela e-right yokusho into efanayo. Waphatheka kabi ngokuthi ubekulindile lokho. Ayikho-ke into uMayeni ayilinde kuMacele ngoba uyayazi indaba yakhe noMacele ukuthi ihambe ipheliphi. Futhi uMayeni hlezi kusho ukuthi u-unbothered, akakhomenti futhi ey'ntweni ey'ningi, akamkhukhumezile futhi wambika laphaya ukuthi mhlambe kufanele alandele emva kwakhe because umamkhulu. Yena wazi ukuthi ushade nobaba uMseleku because ufuna ukushada nobaba uMseleku, yinto eyayifuna uyena leyo kakhulukazi. Kodwa ukube bekunama-expectations athile, noma kunento yokuthi mhlawumbe uyamsaba umamkhulu, noma mhlawumbe u-guilty unesazela, ubenayo umamkhulu into abezoyisebenzisa kuMayeni. Manje yikho ngithi mina angiyiboni into yokuthi kungalayeka lo ongenandaba naye. Angisho kabi, ngisho ukuthi akamnakile kuzona zonke ezinye izinto acomplaina ngazo eziqondene naye. While uMacele yena ushiye zakhe izinto ngemuva ukuze ezosupport i-vision, le vision efake amakhosikazi angawadini. Manje ulaya bani futhi, uyabo. Lona kusezothi hayi ungakhulumi uyabhoreka,
unama-options amaningi la Sithandwa ku-YouTube. Ku-YouTube akusiyo indawo yokuthi ubhoreka. Ku-YouTube unama-options over 100 a day ukuthi ukhethe ukubukani nokuthandani. Isimple kanjalo lento ka-YouTube. Music uyangena kuwona, endaweni zabantu uyangena kuzona, kodwa into yokuthi mina nawe sizolawulana ayizukwenzeka namhlanje, ngeke yenzeke nanini hlobo. Ngeke uzuze uyizame leyo nami ngeke ngiyizame nawe. Cabanga sengikulawula ngingakwazi, kodwa into engithi mina ngiyayenza nje ukuthi ngixoxe ngale TV show ney'ndaba zakhona. Wena uyithathe zibe personal kube ezakho uy'gone base uyenza i-issue yami. Mina ngibukela uThando Nesithembu namanje kuShowmax because into engithanda ukuyenza leyo. Mase ngiqedile ukubuka i-TV show ngiyathanda ukuxoxa ngayo ngikwenze nala. Okuthandile akuthande futhi ngibonge support okwangempela kulabo abafike bekuthande bekusupporte because ngiyazi ukuthi mangixoxa okay ukhona othanda le TV show njengami. Lona kosephethe ukuthi indaba zabantu nani angisayazi indaba yakhe ngoba ngeke ngisichazele njengengane ukuthi njalo sikwazi ku-TV konke lokho sikubamba nge-TV usuku nosuku hayi.